Awumalungu sandayibhoda namanje awuganwa ngayo indawo ngafuna umsebenzi. Wamshana. Yini wena ungayofuna uyidla? Relax malungu, ngifuna ukufaka ezintweni. How? Hawu malungu usuzwile ngale site ekugenjula kuyona kuthiwa iZA27. ZA27. Yeah. Kwenzakalani mhlambe kuyawinwa amamiliyoni? Yeah, kunamiliyoni. Imali ethi xaxa. Mshana angivele ngiyingene lento. Mhlambe ko Betway Hollywood kubhejwa kanjani into enjalo nje? Yeah, bhejwa kanjani. Iphi phone yami beka le bottle lapha sivele siqale mama kwangoku. Hayibo mshana wena hayibo imali phela lena hayibo naku ukukhuphuka lokho mshana hey wena le ZA27 uyivusa hapi uvusa ploshoni mshana khipha phela imali lena mshana Hawu malungu winile. Yes malungu yes. Mshana singajabula mshana kodwa ikhanda lami mshana. Hamba mshana. Kulula kuyenzeka with ZA27 now ungazwinela isamba sakho semali uyazenza njani click the link on the comment section uregister kulula ukubheja kulula ukudeposita kulula ukusebenzisa isite kulula for more information please follow our instructions on the screen how to register how to deposit how to bet